Boneka kwamukele umnomzana Mbeki ukuthi abantu baseNingizimu Afrika abakwazi ukuba yithutha bonke ngamafupha akakwazi ukubhala nje into ayiqashisa athi inhlangano yakhe kanti ukhuluma nathi. Lokhu ngikusho ngoba udaba lomhlaba lapha eNingizimu Afrika akulona udaba lwe-ANC, akulona udaba lwe-PAC, akulona udaba lwe-AZAP, akulona udaba lwe-IFP noma le-DA. Udaba labantu baseNingizimu Afrika kakhulukazi abohlanga. uKhongolose lo wathi umuqanja waqanjwa amafelankosi namakhosi elela umhlaba. Ngakho abangathi mabekhuluma abantu abanjengomnomzana Mbeki bakhulume ngathi bonke ubuhlakani nodaba lomhlaba into kaKhongolose noma into yakhe. Asingeneni entweni ayibhalile. Into ayibhalile kumnomzana Mbeki ugile ngimkhuba engaqali. Okokuqala indlela enze ngayo ibe ubunuku nokuvaka. Ngoba umengameli wezwe umnomzana Ramaphosa ubehambile enhlanganweni yezizwe eyomela iNingizimu Afrika. Phakathi kokunye bezokukhuluma udaba lomhlaba oluthinta amazwe angaphandle ngoba yiwona abuyatshala imali eNingizimu Afrika. Ukuthi-ke kuthi ngaleli langa umengameli wezwe eyokhuluma nabantu bomhlaba bese wayomengameli owahluleka ngesikhathi sakhe ukulungisa udaba lomhlaba bese eqhamuka nesethulo wabhala into ayiphutshuzela abe indaba yena bese ithiphuthukile into egxeka umengameli lo wezwe nomengameli weqembu lakhe ibe ubuvaka leyo nto itshengise ukuthi umnomzana Mbeki uyathanda ukubukwa, uyathanda ukuvela njengomuntu owehlukile. Yini enza athande lokhu na? Ingoba abantu bakwaKhongolose benza inkinga esikapakela nathi esiwumphakathi. Into yokuthi bamthathe njengomuntu othi umekhuluma wonke umuntu kuthiwa kukhuluma-ke isihlakaniphi ngoba kulela dokode lakhe esizokwazi ukulifaka lapha enkundleni yokuxhumana abalibuka bohlanga. Ubheki ukhuluma into ethi le nkulumo yakhona yokubuyiswa komhlaba inkulumo ewubuhlanga, inkulumo ezothathela abelungu umhlaba inike abohlanga. Uze athi inhlangano le yakhe iAfrican National Congress akuyona inhlangano yabohlanga kodwa inhlangano yazo zonke inhlanga. Yiko ngithe eqaleni indaba yakhe ke leyo uma ekholwa yilokho kulungile kodwa akangathuma esilwa zinkulumo zangaphakathi eqenjini ngoba utshengisa ungalihlonisa iqembu lakhe akade likhuluma ngale ndaba wangayihlonipha nomengameli okufune ngabe uma benenkinga ayiqenjini lakhe athi cha nankomo umbona. Abukho ubufakazi bokuthi ube waya ebranchini yakhe wayoxoxa ukuthi hayi mina njengoMbeki ngibona kanje. Akukho ubufakazi bokuthi kwakhuluma nomengameli wathi yena ubona kanje. Lokho ukuthi bese ekhipha idokodo athi ulikhipha njengomnomzana Mbeki inhlangano yakhe iMbeki Foundation itshengisa ubuvaka bokuthi akafuni ukuyoncintisana nemicabango nabantu baseNingizimu Afrika, akafuni ukuyoncintisana nemicabango nabantu beqembu lakhe ukuze umcabango wakhe phela nawo ukwazi ukufaka esikalini bakhulume ngawo. Kodwa kumqoka kakhulu kuleyidokodo ukuthi umnomzana Mbeki akalikhuluma iqiniso. Kunezinto ayikhulumayo enza engazi ukuthi zamane zazenzekela. Isibonelo nje ukhuluma nge-Freedom Charter athi ilona dokodo ufuneke ngabe uma sikhuluma indaba yomhlaba sibuke kulona thina abantu baseNingizimu Afrika noma amalungu kaKhongolose abuke kulona. Akasho lutho umnomzana Mbeki ngomqulu ka-1943 mhla kushintshwa i-Native Congress Constitution lena kusuka ukukhumbula ukuthi i-ANC yaqala i-South African Native Congress isishintsha yaba i-African National Congress. Akasho ukuthi yini yenza bashintshe kanjalo laba beshintsha. Yiko ngithi-ke umholi ofuna ukukhuluma nathi njengoNingizimu Afrika akhuluma iqiniso ngeke akufihle okunye okungathi ngase akuveze kuphikisane nalento yakhe ayikhulumayo engenza umqondo uma usuyifunde yonke. Okwesibili akakhulumi ngomqulu wayo ANC obizwa ukuthi African Claim ka-1943 kanti kakhulukazi akakhulumi nge-Program of Action ka-1949 yayi ANC. Lamadokodo wonke dadewethu ngizozama ngawo zonke indlela ukuthi namhlanje ke ngiwafake lapha enkundleni zokuxhumana bayibukele bona bohlaka ngifake nayo lo mbhalo kaMnomzana Mbeki ngoba ingozi yalo mbhalo ma singakhulumi ngawo njengaseNingizimu Afrika. Mbeki ufuna ukushintsha noma ukuguqula umzabalazo wethu awenze ibhola
into athanda ukuthi yena la ehleli khona mehleli yedwa ayicabange bese iphupha acabanga ukuthi yiyo umhlaba eNingizimu Afrika akuwona into kaANC neANC ayingalenzi iphutha akuyona into kaMbeki akuyona into kaDA kodwa into yabohlanga owami-ke umbono ekugcineni uthi sesifikile isikhathi ngiyakuphinda lokhu dadewethu uma uzokhumbula sengikusho kwesibili okwesithathu yekho namhlanje ingozi abohlanga abangayenza bazenzele yona nezizukulwane ukuthi bayekela amaqembu ezepolitiki benze lento emqoka kangaka okuthiwa umhlaba kube into nje yokukhankasa nento yokuyinweba nento yokuveza ukuthi uhlakaniphe kangakanani bayeke ukuyithatha bathi hey maqembu ezepolitiki baholi bezepolitiki ayeluswe yithabalikazi bayo phakathi kwenu ofuna ukuhamba nathi siyomvotela ofuna ukuhamba nathi siyokhuluma naye kodwa uphikisana nathi siyoba ngaphesheya ngoba ingozi yokushiyela lento kumaqembu ezepolitiki uvuka abantu abanjengoMbeki uthi uMbeki kuleli phepha lakhe isimangalisi uthi uhulumeni wabohlanga uhlulekile ukulungisa udaba lomhlaba eminyakeni engama-20 akasasho uMbeki ukuthi wayekuphi yena ngoba uMbeki uyena owayephethe lelizwe uMandela kwakuwukusho nje ukuthi umengameli akaze abe umengameli uMandela wayemuhle nje lapho ehamba esikhulumela kubantu bomhlaba kodwa umuntu wayephethe intambo umnumzana uMbeki ukuthi kakhuluma ukuthi bonke abanye abahlulelekile angayibali yena esikule nkinga esikuyona lithe lami uMbeki umelalele kufuneka usilinde umzizi sife bese uqoqa lengane yami yakho ngoba thina sinasi umfakazi ukuthi wena okwathi abohlanga beqhamuke nohlelo ekuthiwa iRDP beqhamukele nabo wena mzizi wahamba washintsha wafaka ugiya sibile nyaka esikuyona kungenxa yakho ngoba wena wafaka igiya yaphela umsebenzi wafaka igiya asinamhlaba namhlanje ngakho umuzobuya ke usuthi abanye abantu awuyona umholo neqiniso phumela obala ukhulume nathi njengabohlanga uMbeki akayeke ukubhala akeze lapha emaholo akeze lapha ekeda amazositshela lokusitshena kona yiko ngithi wenza iphuthu umzizi befuneka silinde sife angakhulumi lento ngoba siyalazi iqiniso akhohlisa abanye kufuneka kwamukele umnumzana uMbeki ukuthi abantu baseNingizimu Afrika abakwazi ukuba yithutha bonke ngamafupha akakwazi ukubhala nje into ayiqashisa athi inhlangano yakhe kanti ukhuluma nathi lokhu